Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Face Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Episode 8, Uthando Nesthembu. Lana ngisibona usisiKamakhumalo omdala unokuthula igama lakhe. Uyachaza kumakhumalo ukuthi bathathu. Usisi wakhe unokuthula, kube uyena, kube uPule. Unokuthula-ke uhlala nomakhumalo la eMzumbe. Uyasho ukuthi-ke njengoba umndeni kulula ngoba uyam-understand-a noma ngabe kukhona izinto ngeke aze amjaje or enze into e-wrong ngoba umndeni wakhe. Uthi-ke abakhulumi kakhulu nosisi wakhe futhi abakhulumi izinto ezijulile, kodwa ubone isikhathi sokuthi akhulume nosisi wakhe ngalolu daba olungamphethe kahle. Uyahlala-ke nosisi bayaxoxa, uyasho ukuthi-ke le issue indaba yey'ngane. Uyasho futhi ukuthi akulula ukukhuluma nabazali noma wakhe kanye nomndeni. Nosisi-ke uyasho ukuthi isikhathi esiningi uma le ndaba kuba khona oyifakayo ekhaya, uyayibona ukuthi umakhumalo akabe comfortable, yinto nje angathandi ukukhuluma ukuthi akhulume ngayo. Uyabona futhi ukuthi indlela athanda ngayo umpilo sikhona isikhala sokuthi ngabe khona nowakhe nezinto futhi azenzayo ekhaya enzela nabantwana bama-siblings. Bayabona ukuthi konke lokho ikhona indawo athinteka kuyona ngoba akanayo owakhe umntwana. Uthi kumakhumalo usisi wakhe uyafana newele lakhe ngoba ubuhlungu bakhe nosisi wakhe uyazwela, bafana nje namawele azalwe ngeminyaka ehlukene. Uthi usisi-ke uyafisa ukuthi kube nomlingo owenzakalayo, uyafisa futhi ukuthi ngelinye ilanga nomakhumalo athole ukujabula abe nowakhe umntwana. Sebeyaxoxa-ke ngabazali ukuthi nabazali le ndaba iyabathinta, baye bebone ukuthi ayibaphethe kahle, ukuthi-ke abazali into abayebeyenza isikhathi esiningi ukuthandaza. And uthi umakhumalo umuntu ongamthemba if ubethatha enye i-option umuntu wasekhaya, umuntu womndeni. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe ubesho ukuthi usisi wakhe unokuthula angamthemba if ube-consider enye option. Siyadlula-ke kumakhumalo nosisi wakhe uSne. Lana-ke sekuvele indaba yokuthi uSne uhambile. Lana-ke ubaba uMseleku noMamkhulu bakhuluma ukuthi uSne uhambile. Mayehamba futhi akachazi ukuthi uyaphi, uvele nje abe umuntu ongasekho ekhaya. Mabeyobheka futhi nalapho kugogo uSne akekho, uvele anyamalale nje. Uthi uMseleku-ke ekuqaleni uSne wafikela kaMamkhulu, wahlala noMamkhulu. Kuthe makuhamba isikhathi uSne wabonakala ngathi une-behavior nje ehlukile, engathi unesikhwele ngoma wakhe. Noma ngingazi-ke lokhu ukuthi kuchaza ukuthini, kodwa uMseleku usho njalo. So ngaleso sikhathi-ke mhlawumbe uSne khona izinto ayibona waphinde wahamba. Mayehamba wabuya futhi sekukhona amanye amakhosikazi. Mase kukhona amanye amakhosikazi wahlala noMayeni. Uthe sehleli noMayeni wahamba futhi uSne. Wamfuna-ke uMayeni, wamthola, wabuya uSne wazohlala noMayeni, waseyahamba okwesibili. Kuthe mayesebuya-ke kade esehambile kuMayeni, wabuya esehlala noMangwabe. Mayesehlala noMangwabe futhi waphinde wahamba. Manje-ke uMamkhulu usekhuluma nobaba uMseleku, uyamtshela ukuthi uzimisele ngokufuna uSne ngoba yena ufuna uThando. uThando ufuna ukumkhulisa njengazo zonke iy'ngane, aphinde futhi amfake nasesikoleni abe nje nempilo efanayo ney'ngane zakaMseleku. Uthi ubaba uMseleku yena into ephathelene noSne akayingeni, futhi uMamkhulu mayethi uyayingena akoyazi ukuthi indaba yakhe leyo angamfaki. Uthi ekuqaleni akekho futhi owaxosha uSne, akaze akhulume namuntu. Okunye akanawo amakhosikazi awu-5 noma awu-6. Amazwi-ke angimnandi lawa aphuma kumzali ngoba mhlawumbe uqonda ukuthi angeke alandelele uSne njengoba esuke elandelela amakhosikazi akhe. Uthi-ke uSne mayezohlala kwakhe kumele ukuthi alandele imithetho yakhe.
Mayihlala kaMseleku ulandela imithetho yaKaMseleku, mayingahlali kaMseleku uyahamba. Uthi-ke ubaba uMseleku unamakhosikazi awu-4. uSne yena useyibona ukuthi imdala futhi ulandele yakhe indlela, so akangafakwa endabeni ephatha uSne. Uyabuza kuMacele ukuthi ingane-ke yona Uthando, uthi uMseleku Uthando uzohamba eye kubaba wakhe. Uthi uMacele Uthando utholakale uSne engashadile, lokho kumenza Uthando abe yingane yabo ngoba umzukulu wabo. uSne akashadile, so akakwazi ukuthi Uthando uzohamba eye kubaba wakhe. Usethi-ke uMseleku, manje ucabanga ukuthi Uthando uwakho? Uthi uMacele, yebo, futhi leyo ngeke azaphikisane noMseleku ngayo. Uthi-ke uMseleku uMacele akenze ngendlela yakhe. Uthi-ke since kunzima ukulawula uSne, eyaSne uzoyiyeka kodwa uzothatha Uthando abe ngowakhe. Futhi-ke mayethatha Uthando zonke izinto uzomenzela yena, angeke acele kuMseleku, angeke acele usizo. Uthi uMseleku yena akanandaba nje, into efaka uSne akangafakwa kuyona, akusho ukuthi uyamlahla. Inkinga uSne kubukeka sengathi ufuna ukumlawula ngoba ufuna ukwenza umathanda endlini yakhe. Uthi kukabili phakathi ukuthi uhlala nabo egcine imithetho yabo, elandele imithetho yabo, noma azenzele intando yakhe ahambe. Uma engafuni ukuhlala endlini nabo, akahamba ayiqalele impilo yakhe ngoba kubukeka sengathi ufuna ukuba njalo, ufuna ukuyimela. Uthi-ke okubi ukuthi emehlweni abantu kubukeka sengathi umlahlile. Vele-ke mawuzoba ubaba onemali, ube umzali onemali, kube nomntwana ofana noSne ongatholakalanga emshadweni, abantu bayakhuluma ukuthi umbheke kanjani, wenza kanjani. Hhayi futhi ukuthi izimo ezintsha, into eyenzakalayo nje ey'ndaweni ey'ningi. Utholakala ukuthi khona ubaba onemali ushadile, kodwa khona le ngane ayithola before umshado. Uma kubheka isimo sayo sempilo akukhombisi ukuthi ubaba wakhe yilo usozimali noma ubaba lo onamabhizinisi. Yinto nje ebonakalayo le ma ubuka Uthando Nesthembu, ubuka uSne noMseleku, before uthole ukuthi kwenzakalani, or i-behaviour kaSne injani, or i-background kaSne injani. Kodwa nje kubukeka ngaleyo ndlela ukuthi vele umuntu obuke kude uzojaja ukuthi hawu, eze benamakhosikazi awu-4 manje kube khona umntwana ohlukile kwabanye, kwenzeka kanjani? Yinto vele-ke esheshe igqame, njengoba igqamile nje. Bayaqhubeka-ke bayakhuluma uMseleku noMamkhulu. Uthi uMamkhulu-ke okungcono bezame umkhulu kaSne ukuze-ke bezokwazi ukuthi benze njani, ngoba uSne uvele wahamba nje lana. Indlela engibona ngayo shuthi bebengakazi ukuthi uSne ukuphi. Uthi uMseleku akuMamkhulu akangamfaki, ayenze ngendlela abona ngayo, akayingeni nje le ndaba kaSne, ubekhuluma kanjalo. Athi-ke uMamkhulu uzohamba kayokhuluma nobaba kaSne, nomkhulu kaSne, sorry. Maye efika kumkhulu kaSne uthi uyabona ukuthi abakhululekile ukukhuluma ngale ndaba, kodwa akutholayo ukuthi uSne akekho kugogo wakhe noma kumkhulu wakhe, kodwa bathi uhambile waya ka-boyfriend. So maye ka-boyfriend-ke uMamkhulu lana into emphethe kabi ukuthi uSne uhambe nengane ngoba noThando akekho. Uyasho-ke ugogo ukuthi ucelile bamvumele ukuthi akahambe, uthi at least ushilo. Uyahamba-ke uMamkhulu-ke, simbonile ephandle lapha emgwaqweni elinda uSne afike-ke. Mayefika uyambuza ukuthi manje sekwenze njani uhambe ungashongo. uSne-ke bengafuni ukukhuluma kakhulu, kodwa-ke wakhuluma-ke noMamkhulu. Wathi uMamkhulu into angayithandi ukuthi lokhu kuhamba kwakhe uhamba ebephethe nengane, noma futhi mayesehamba uvele engasho. Enye into ubona ngathi uyamyuza ngoba uyabona ukuthi uMamkhulu uzohlezi emfuna, uyamlandelela.
Wathi uma ufuna ukuyohlala nogogo kungcono usho ukuthi ufuna uhlala nogogo, ukhethe into eyodwa ukuze bezokwazi ukuthi maye ngekho kubo kaMseleku ukaShibe kagogo wakhe. Wathi-ke ikuphi-ke okungcono? uSne uthi yena ufuna ukuphindela nomamkhulu ayohlala nomamkhulu. So mabekhuluma-ke umamkhulu nogogo kaSne, kuvela ukuthi uMseleku akaqedanga ukwenza izinto okufanele ukuthi zenzele uSne njengomntwana, ngoba-ke umntwana uyakhokhelwa kube nenhlawulo nayo yonke leyo nto. Manje uthi uthi-ke umamkhulu bengakwazi yini ukuhamba namhlanje? Uthi uSne cha, kodwa umamkhulu-ke athathe Uthando. Ngalesikhathi-ke ethatha Uthando, uthe inkinga enkulu ukuthi kufanele achazele ubaba wakhe, and mayichazele ubaba wakhe akazi ukuthi ubaba wakhe-ke ngisesikhuluma ngoMseleku, akazi ukuthi ubaba wakhe uzomchazela kanjani ukuthi ayizwisise lento yaSne ukuthi uvele ahambe. Uthi umamkhulu sengikulele kangaka ngikukhulumela, kodwa futhi nje uvele uwenze ukukhombisa ukuthi awunandaba. Kodwa-ke njengoba ngihamba noThando, futhi mawuhamba makwenzeka uphinde uhambe umshiye Uthando, ngoba Uthando useyingane, udinga ukunakwa, udinga ukukhuliswa kahle, akufanele futhi ajwayele lento yokuhamba ehlala ey'ndaweni eziningi. Uthi-ke umamkhulu Uthando umzukulu wakhe wokuqala. Uthi-ke akasho ukuthi kuzoba nendlela hlampe especial akhulisa ngayo Uthando. Into azoyenza nje ukuthi fanele akhule njengazo zonke iy'ngane zakaMseleku. Uthi kungenzeka ukuthi uhlulekile ngoSne, kodwa uzokwenza sure ukuthi akahluleki ngoThando. Uthena-ke usebuya lana-ke uMseleku uyafona-ke, ufonela umamkhulu, uyambuza ukuthi ukuphi. Umamkhulu uyasho ukuthi bazoxoxa mase bebonana, ngoba la umamkhulu bese etholile uSne nengane okuThando. Wasethi-ke umamkhulu uMseleku masembona-ke uzoxoxa naye, ngoba ubengakamtsheli ukuthi njengoba ephindela nje ekhaya uphethe Uthando. So benzela ukuthi uMseleku afike nje sebona ukuthi ingane ufike nayo. Uthi-ke indlela engcono ukuthi uSne kube uyena-ke ohlala la ifuna ukuhlala khona, kodwa ingane yona ihlale nabo ngoba vele ungaphansi kwabo. Mabekhuluma-ke umamkhulu nobaba uMseleku uyamchazela ukuthi le ogogo kaSne bathi akaqedanga. So uMseleku mayicashulwa yileyo nto, uthi pho yini ndaba bavumile ukuthi abuye noThando, bevuma ukuthi umamkhulu akathathe Uthando, kodwa bebebazi ukuthi noSne akuqediwe ngayo, ngoba kusho ukuthi uma uSne kungaqediwe ngaye noThando uhamba kanye noSne, shuthi ubhilonga le kumalume. Umamkhulu-ke ube nongayingeni yonke leyo nto, ngoba okwakhe abefisa ukwenza ukuthatha Uthando, akhulise Uthando. uMseleku ucasukile, waphuma-ke nje wathi umamkhulu umshiya kanjalo. Kwaba ukuthi abaqhubeki-ke nale nkulumo, ngoba ugcine ethi thatha le ngane uyiphindise, ngoba shuthi bayakuyuza. Yini bevuma ukuthi uthathe Uthando, kodwa kuSne bebethi angiqedanga. Ngivala lana-ke le episode, soyiqhubeka kahle ukuthi ngihlushwa i-load shedding.